Awushaya uyimisele ukubuyela ekhaya. Angiboni ngibuyela ekhaya. Ngobani? Ngasekuqaleni Nkosi yami ngangichazi ukuthi angiyila. Uyahamba ke namhlanje. Noma ungasimela kancane uyahamba sisi. Uhamba kwangempela. Yini yini sisi even if noma ngathiwa kunjani ekhaya ayikho into engadala ukuthi izixoshe ekhaya yabo. Kumele kube mina engifonelayo. Angisathandi Eh, eh, ukuhamba nomama. Ngicela ufonele ngoba sizoxabana naye. Awusathanda ukuhamba nami ngobani? Angisathandi. Ngobani? Unamasayidi kimi ma. Amasayidi ani? Akuwani amasayidi Ma abanye ubathethisa uthethisa mina. Uyingane phela wena. Uyahlukumeza, Wena ma. uyingane, angikuhlukumezi. Uyahlukumeza. Uyingane nje wena. Uyingane. Kanti sisi Uyingane impela. Sisi Ma nalabantu bakho uyofika uyoze ujike nabo emuva. Hhayi-ke, khohlwa-ke, Hhayi, hhayi. Kodwa ngikusoli mntanami kukho konke okwenzayo ufuze lokho kwakho wafayo. Sengiyawazi umlando wakhe. Lokho okwenzayo uyena, ufana ngisho nanaye, ufana nje exactly naye. Kodwa sisi Ngcono, ngoba ungaqalela impilo kanjani? Kodwa uqala ukuthatha ekhaya cha kodwa shem hayi kodwa kuyabonakala ngendlela engangifuni ngayo. Hayi wengangifuni wavele nje waphuma nje unguye nje. Kodwa ke namhlanje siyahamba mntanami sikhaya. Asoke sibone. Phela ngikucelile ngizona namhlanje. Wena baba, Angiceli nje mntanami namhlanje. Angazi ukuthi yabo sisi mina kuwena ngabe ngabe uqoqa iy'nto zengane nje. Kusase early uqoqa iy'nto zakho. Ngoba even if sizokuthatha noma ungakayiqoqi khona uzobuya azoyilanda iy'nto zey'ngane. Hawu siyahamba ke sisi. Angihambi. Uzobona ke. Phela ngiceli ke this time. Abantu bomthetho bakhona. Angiceli. And manje Hayi angiceli ke ngempela. Yabona namhlanje angiceli. Into ebuhlungu sobopha ngisho sizibophe ngisho nalogulumba wakho. Nimbophelani? Simbophela wena. Ukuthi uhleli nami. Eh eh uzobona ukuthi ubuhlulana. Ucabanga ukuthi somcela ngiceli ngempela ngikhathele mina. Hayi ke bama. Siyahamba ulingwa. Hawu. Awulingwa. Angiceli nokuzola khona namhlanje mina. Uzuyakhophoza, Ngiyathatha. uzuyakhophoza. Unamahloni Nkosi yami ungigunde nekhanda. Hayi cha uyayiphila impilo yamanga. Yo. Hawu uyayiphila. Cha ngisho ube wenza nje ngathi uthi umakoti uzuyakhophoza ubheke phansi. Uma uthi uyakuthanda ke lo mfana wakho usho ukuthi ngaba akayihlawulile nengane. Futhi futhi fanele ngithola umhlaba uyalingana ngeke. Hawu ngeke mama ngeke. Hawu. Ungifuna Hayi, awusho Oh njengoba uqala ulunguza la uyitshetha amaphoyisa. Kahle nje kahle nje usule usewukwakho la. Njengoba uqala ulunguza uyitshetha. Ikwakho la kahle kahle. Lalela-ke Ikwakho la. Yabona yabo Webhuti. mfethu. Wena into yokuqala. Uyijwayela ungena emizini wakho nje. Imali, imali phela silalela. Umhlola wami. Uhloniphe ufike ubona mina Ngahlonipha oqala, ngahlonipha ufika la akuhloniphi. Akazi ingane yami. Kumele sisume waphuma nje futhi. Akazi. Awu ngeke phela, awu ngeke phela, uyangigile njengoba nje ngishaya phela manje. Uyazi ukuthini wena mfana? Hawu, Lento ngeke. yenza kimi lento yenza enganeni yami. Ini? Ngoba ukuba uhlukumeza ingane yami, bufana uthobe uze ukuthi mina ngize. Wena makade ngasho Uzovela ube ukuthi yike umuntu wami lo. ufika nje umuntu wakho lo. Wena ingane wami yami. wena wamzala mina Ngamzama wami. inyanga eziwu-9 ngahlinza ngihlinzelwa yona. Angizukuzwa. Ngothula, uthule du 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 ngoba phela manje ungene kwami la phela ngikhulume mina kuqala. Oqala phela usekungiphela ukuthi ungene kanjani la. Khuluma ke La, oqala. phefeni. Uyazi impela ngungqoyo. Usho wakhe impela ukuthi ungumzali impela waphela uhe kwami ungene kwami. Ya. Kumele ngilungisele manje Bathi kwami ungibiza mina ngomnumzane manje. akhohlwa ngamane ngiyishise lezo khona. Usungibiza. Uzoloba ingane yami uyahlanya wena. Umnumzane uzoba Uyahlanya. umnumzane ke manje. Wena uyahlanya. Ukubeke la. Namhlanje uvela wamphuma iqondo. Akayidlawo lo ukutshela ngitshela. Ngibuza phendula umbuzo engibuza umgundile. Ehhe, ngifuna ukubone Ube la. sidididi sakubonane nje. Ngifuna abe muhle. Enje. Phela Lamakhwantam la ngawafice wagqokile namanje wagqokile. phela Nawe buza kunjani? Uyangibona? Benajabula ngabafazi mama ngane yami. Isidalo vele ngingaka isidalo Hayi akazi. akazi ube mngakweni kungcono kabi kulokhu. Wongibuza kuyena ke uma ingane yakho le ukuthi ngingakanani ingazi ngingaka. Yazi bengiyazenza bengiyashaya. Mfethu. Hey baba ungalingi uzame hey wabona mama nabo labo hey hey Lana mama. Ngicabanga hey Hayi vele yazi mfethu hambe kumnandi. athi kunike ithuba ngibulale kahle namhlanje ungiphatheleni namhlanje Uyadelela uzobana. Aliwedeleli. Ubungihlukumeza ukwenza. Unyezoba wena. Uyangihlukumeza ngempela. Nawe ngihlukumeza. Awungakaboni Wena wena uhlukumeza We mina. mama. Oqala wafika oqala wafika wenza inyoka nyoka la. Khuluma Namhlanje uqede uyakuthi. mnumzane. Ufuna kahle, ufuna ngilobole kahle. Khuluma, ayikho inkomo zakho wena. Uyayifuna, uyayifuna inkomo, uyayifuna. Wena, wey, maye baba. Hayi futhi futhi Kodwa lo ngami. hayi futhi ngeke ngimunike futhi inkomo ngeke sengicabangela. Anibani udla mahhala wena. Hawu angithi mali. Soke sibone. Umama lona. Umama. Eh umama. Yini umama? Isithando kahle kahle. Njengoba nawe nje wawuthanda noma kwakhe lo uzigcine kumele. Na kuyafana ko kuyafana. Kahle kahle uyangithuka sekushoda Wakuhlumeza kanje ubaba wakhe noma uhlumeza mina ngoba nakho mhlambe ngingekho. Futhi ifundiso kanyoko. Ulandela wapho ulandela lapho usu Hayi, wema, yazi ma- usuma yini wapho. Yazi Wapho la ma- yazi kunokwenzekeza. Ukuthi umuntu wesifazane vele manje zokulalela ngoba ngiyathanda ukulalela phela kahle phela ngoba ayi cha usumhlumeza kakhulu. sekhulume yonke into wakubhixa ngendlela akuthandayo. Eyi, nakhu kwenzeka kanje ukuthi uma usufika usuzothi uzozama ukubonisa ingane indlela uvesane kuphakame. Uyibonisaphi indlela? Uyibonisaphi Kahle indlela? kahle lo. Uyibonisaphi indlela? Lo uneyinkinga eziningi. Awazi wayehlukumeza. We, wafuwa Namanje usasho futhi. Wena watshela. Oh kanje oh kanje. Buka uyangikhomba. Bo, Usucabanga hey, indoda yakho ngoba ingikhomba. We, ngobhuti. Khona uthanda awunathando. Usazobona ba usazobona abafazi aba right kunawe wena. Udayisa Wena nje utshwala indaba yakho ungekho ayikho. emthethweni. Hayi ke Kuphela okwakho uthi ubuhlungu uthi ngomzali usemthethweni wakho. lokhu. Ngabe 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 abukho la kuthiwa usemthethweni akukho emthethweni. Usemthethweni yona Nama ngiwadayisa Siphila ngabo utshwala lokhu lokhu. Siphila ngabo like ubu uyayibona uyaphefumula mhlawumbe yingxalo utshwala lokhu. Kodwa mina nimlaleli lonto amele ayenze ukuthi ngavele ngifike futhi leke endlini yami ngizofuna ukuthi ngifune ingane. Ayindawo mina ngitshela Asakhulumi ke indawo. kakhulu baba. Mina ngeke mina sisihlukumezeke le. Ima Lila phela ngisakuzange. akwazi. Uma wengane zami Udayisa ngitshela uqala. udayisa udayisa utshwala. Eh akuhlangani nawe lokho ukuthi. Udayisa Uyidayisa le ngakuhlangani uze ngani uze ngengane ngithi. Uzona ngengane ngithi. Akuhlangani ke nawe lokhu la. Hayi ngelinye ilanga uyaboshwa yena lo. Boshwa Asali, uyaboshwa. Ngeke aboshwe. Uyazi ukuthi Ngeke aboshwe. ima webaba uyazi ukuthi Ukhona. Le iyefana ukuthi ngeke aze indawo ngikhona la. Kumanje uphuma. Mina lathi phela ngibiza ngoba ngivele ngazi ngizofika la. Cishe nayizinto ubheke ubheke. Sengikhona manje akayindawo. Mina ngizwe Uzokwenzani? ngifuna ngize kahle kungaphumi ngapho. Hayi liso lakho mfana mliyasebenza. Okay. Okay. Webhuti. Ah siyawugava umcimbi vele siyawugava. Awusidlali. Hayi nidla mahhala. Awehla ungasazi. Hayi cha baba. Sebenzi hayi bhuti yabona ukuthi nje akusebenzi lokho ngiyeza ukusebenza futhi angihlala angibona bona ishiya khona angiyilapho. Wena fanele Ngiyantshela angiyilapho. Okay. Mam asilapho yazi angiyilapho ngizohlala nawe la. Ngoba kuthembisa lapha kahle. Sisi Laba bafela badla uma wakho Kancane uyadlala. ma Angidlali. Uma kuyadlala awuyilapho le. angithi usisi lo uthi siyamthatha sambana. Yebo. Sisi qoqa into. Lalela bhuti. Lalela bhuti yabona la kwami kulawula mina. Okunye kuyolandelwa ngemuva. Bhuti mama yabona kwamama la mama kwami kulawula mina. Mina ngishaya u5 la. Usidade. Ngeke ufike la kwami ukuthi hayi siyahamba manje hayi lutho akwazi. Ingane leyaba? Leyaba leyakho kodwa ke ithanda mina. Ithanda wena. Ehhe. Hayi yabonga nami mina Ukube sengiyashisa nje umoya. Dlani ngalo mthetho. Usho kanjani ukuthi ingane yakho wena wayixosha? Hayi bo. Ima ke wena Ushada. wena wena uhlangana nendaba zamane. Mana ke phoyisa security ngizocela ukumancane kuwena nje. Phoyisa security. We mama. Umadayisa. Ngiyatshela akayindawo eh ngizobheka ibhizinisi. Khombisa unomqondo. Akho mqondo. Yeah, Zamahhala. umqondo. Mala kanjani? Ngabe ngoba awuboni vele ngako. Kodwa Nkosi yami yazi ingane yami iye ufresh into nje. Akabhemi lo mfana. Ufresh. Kodwa wayiwasho ukuthi vele ingane zakho zithanda ukuzilokhu uhlala hlala hlala hlala. Uzona nje ngoba lakhe njani. Uyayihlumeza lapho uyaphila uyayihlumeza. Phela Kanjani uzolanda ingane encane Phela yakhe. ngobani kahle yani. Nangihlukumeza. Khululeka, khululeka uzobona esombopha igcineni la. Sobona. Ngoba Uzobona esohamba. hayi ngizoke ngibona. Hayi ke. Ayikho mina umuntu. Uzokwehla Namhlanje, umoya. Mama namhlanje yabona namhlanje, Umoya ngifuna ukuthi ngibe indoda namhlanje ngifuna ukumbona kahle. La ake la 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 awuyindawo awuyindawo. Awuyindawo khohle awuyindawo phela inkosi. Wesisi. Awuyindawo. Cela ulande. Hey hayi hey. Nazo. Hey ucabanga lokhu. Ubami akuboni bami. Yebo. Awufake usheleni la. Enye futhi icase yesibili le. Yebo. Esizofika Insangu. simlokhu nje ngayo. Yazi Yabona Nifihleli. angiyi lapho. Lapho usho khona Sobe angiyi. sibone ke. Sokulungile. Soka wena sumqoqe sami. Hey. Awunengwa la. Hey, hey, hey. No phela. Sukuma. We mama, we mama. Wena fusek. Thula, we mama, Fusek thula. wena, Fusek. Mama awuyindawo. Fusek wena. Khululeka. Awuhambe Awuyindawo. usukubone wena. Lalelana. Ye ye ye. We bhuti. Wefethu. Ye sukuma. We mama. Sukuma. Eh akwazi. Hey wena. Fusek. Fusek. Awuvele hey hey baba. Fusek wena. Hey. Khathele uke. Usulele. Fusek akho. Hey. Fusek. Hey. Hey. Khomba. Wena sihamba nawe. Losile wena ngane ekhanda. Fusek. Mcindezeleni kuwo lo mbhede wakho fast. Ima phela nayi case number kuwena iyakho. Angisebenzi. Okay. Uzobona. Uzochaza phambili. Ungakulaleli. Ngikhathele.